akasuki umuntu akashiti umuntu kepha umuntu oshifta kuNkulunkulu osuka endaweni yena uNkulunkulu akade embeke kuyona nangendlela akade emdale ngayo amthema emdala wamthatha njengoba lapha kuGenesis kuphela ukuthi umuntu udalwe ngomfanekiso wakhe. So i-image kaNkulunkulu ayithathe wayifaka kumuntu akabuyi ngelinye ilanga uNkulunkulu athi ngiyamfuqa i-image yami ayisuse kuwena, kodwa wena muntu odeleta i-image noma osusa i-image kaNkulunkulu ayibeke kuwena ngesikhathi kade kudala, ngoba yena bengeke aze akushintshe, bengeke aze akususe lokho kuwena. So lapha yakwi-Isambulo 139 verse 7, 139 not Isambulo, sorry, not Isambulo, Amahubo, Psalms, Amahubo 139 verse 7 to verse 10. Ngizocela omunye asifundele masethulile. Amen. So uyayibona le passage yalo mbhalo ukuthi uyachaza la ukuthi noma ngabe umuntu uyake kodwa wena nani futhi uNkulunkulu uyamzungeza umuntu amfune la yena khona ngoba akasuki uhlezi khona ngaso sonke isikhathi ke. So isaveza lokho njengazalwane ukuthi ye-character kaNkulunkulu noma uphawu oluveza uNkulunkulu kumuntu. Enye passage ilapha khona lapho 139 ngincane kancane u1 to 5. Cela uphinde ufundele mama wethu. Yenza nje kancane lapho qale verse 1 verse 5. 1 to 5. Same chapter. Verse 1 to 5. Jehova uyalehlisa, uyalazi, uyakwazi ukuhlala kwami nokuzuka kwami, uqonda umcabango wami ukude, uyaphenya ukuhamba kwami nokulala kwami, wazana nezindlela zonke zami. Ngokuba alikho izwi olimini lwami Jehova ongalaziyo ngokupheleleyo, ungizungezile ngasemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwami. Amen. Now, le ekade siyibheke ngezansi ngamavesi angezansi ekhuluma ngokuthi uNkulunkulu obohlele khona. So le esiyona manje akhuluma ngayo umbhalo eveza uNkulunkulu ongokwazi konke, owazi nengakwazi akwazi.
So ngiyamangala isikhathi uma beqhathanisa iscience noJehova. Most of the time into yaka-science iye ibe kwi-opposite direction nendaba kaNkulunkulu. Mhlawumbe kuyenzeka kwezinye iy'khathi kube khona la ihlangana khona indaba yake-science noNkulunkulu. Kodwa ama-theory akhona most of the time aka-science analento yokuphila ukuthi lokho njengoba kukhona through uNkulunkulu. Bayiqhamuke nama-theory akhona aka-science ukuthi lokhu kube khona nje through i-science ethize according to leyo scientist esuke idiscoverile ngaleso sikhathi. But lana sibona uNkulunkulu oyi-scientist owazi ongakwenzeki, owazi okuzokwenzeka, uNkulunkulu onolwazi lomuntu. Amen manje. So yesibili engibonayo. So lapha kuDeuteronomy 30 uverse 4 nje yedwa. Deuteronomy 32 verse 4 yena yedwa nje. Kufundeka 32 verse 4 Deuteronomy. Wedwala umsebenzi wakhe uphelele. Sorry. Uyidwala umsebenzi wakhe uphelele. Ngokuba zonke izindlela zakhe zingukulunga. UNkulunkulu othembeka ongenakonakala. Ulungile uqotho yena. Uyambona lo Nkulunkulu ongubaba ukuthi uMoses mayekhuluma la kuleli buko lokuvalelisa kwakhe kubhalwe kanjalo kwawethi amaBhayibheli akubhalwe isiZulu ukuthi lo Nkulunkulu akhuluma ngaye uthi uyidwala. Shuthi into engaqoqeki, into enganyakazi, into engayinaki. Uyidwala lo Nkulunkulu kodwa iphathi engiyilandele kakhulu ukuthi ngokuba zonke izindlela zakhe zingukulunga. It's just. Une-justice uthi muhle, righteousness, wethembeke. So uyiveza kanjalo nokuthi enye character yakhe uNkulunkulu noma ukuzibonakalisa kwakhe nansi engithandayo ukuzibonakalisa kwakhe ukuthi uzibonakalisa engolungile nothembekile ngaso sonke isikhathi. Kuhleze nokulunga noma ngabe kuthiwa i-situation isho ukuthi mina ngilungile kodwa yena ukulunga kwakhe cishe okungalunga. Yena kuhlezi kwi-position yakhe yokulunga futhi yena uhlezi uthembekile ngaso sonke isikhathi. Akushintshi ukuthembeka kwakhe. So ngithe mangibheka yangihlebisa kancane ukuthi uMoses uma eseyibhala le ndaba ngoba vele wayeseyitsheliwe ukuthi wena Moses awuzongena eKhanani. Sekhulumile noJoshua vele watshela abantu bakaNkulunkulu ukuthi bantu bakaNkulunkulu sesihambile indlela sokuyiphila kodwa uhambo lwami nami luphelile lana ngoba ushilo olungileyo nothembekileyo ukuthi mina ngeke ngisangene eKhanani. Ukube kwakuyini ngoba ngiyacabanga lento ukuthi ngoba phela into eyenza ukuthi uMoses kube khona lento yabakhona phakathi kwakhe noNkulunkulu ingoba waba-atheist noma wagcinwa
wahluleka ukuresponda kuNkulunkulu ngendlela ekwakufanele asponde ngayo. Ukuthi athi uma ethi uNkulunkulu khuluma nale muntu wakho, ukhipha amanzi ukuze baphuze abantwana bakaNkulunkulu. Yena uthatha induku yashaya igwayi ngenxa yokuthi kodwa uNkulunkulu in spite of that ukuthi udiniwe uMoses akashongo uNkulunkulu ukuthi ngeke ngisawakhipha amanzi ngoba wena u-against lokho engishilo kumina. Waqhubeka uNkulunkulu wakwenza kade ekuthembisile yena ngoba ungolungile uthembekile ngaso sonke isikhathi. Manje ngiyabuleka uMoses ngithi mina mhlawumbe kwakuyimina sengihambe ibanga elide kangaka sengisondele eKhenani ngoba phela wakhonjiswa wamiswa entabeni kwathiwa nansi iKhenani yakuyona. Mhlawumbe kwakungaba khona leyo nto yokuxabana noNkulunkulu ngidinwe ngisenyameni, kodwa uyamuzwa ukuthi yize uNkulunkulu eseshilo ukuthi ngeke azangene eKhenani, kodwa usambiza konjani ngolungileyo uthi nale ngathi ukuthi uMoses naloko okwenzile uNkulunkulu ngathi usho njalo mina naloko okwenzile uNkulunkulu kusho ukubone kulungile wena ngoba uthembekile. So akasho ukuthi ngoba mina ngithola ngi-opportunity sengilinde abantu abangabezingane eKhenani ngayithola i-opportunity yokubona lelizwe ekhulunywa ngalo elihle kangaka lothu lezinyosi lotho, kodwa umile kwi-position ngoba lo akhuluma ngayo noma akhuluma nayo lamazwi uyamazi ukuthi ungubani, ubehamba nendlela yakhe yonke. Amen bazalwane. Angikho-ke kuwo wonke lawo mavesi nakuwo wonke lokho esengikukhulumile ngenhla. Kahle kahle la ngikhona bengifuna ukuthi sibheke le yokuthi ngiyaveza nje ukuthi kahle kahle ungubani uNkulunkulu. Uningi okunye engakubalayo mayivela, uningi okunye engakubalayo. Ngithatha nje lokho kuyifilimu ukuthi kahle kahle yini le engifisa ukuthi siyibheke. Now bengifisa ukuthi sibheke uNkulunkulu ongukukhanya. Yilapho la ngikhona namhlanje ukuthi bengifisa sibheke uNkulunkulu oyi-light, uNkulunkulu ongukukhanya. Le ndaba yethubi ilapha ku-1 John chapter 1 verse 5 to 10. Kahle kahle ile ndaba kade ngiyilandele bengifisa siyibheke nje kafishane ngokusizwa yinkosi. uJohn wokuqala chapter 1 verse 5 to 10. Nanti nje esalizwa sengishumayeza nokuthi uNkulunkulu ungukukhanya, okumnyama akukho nakanye. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sisahambe ebumnyameni sinamandla asenze iqiniso. Kepha uma sihambela ekhanyeni njengalokhu yemqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye. Negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezomuntu zonke. Uma sithi asinasono siyazikhohlisa neqiniso alikho kithi. Uma sizivuma izono zethu uthembekile ulungile ukuba sithethelele izono asihlambulule kuko konke ukungani. Uma sithi asonanga simenza umqambi nezwi lakhe alikho. Amen. So mayikhala ukuthi verse 5 kule passage ikhala ngokuthi nanti esalizwa kuwo. Manje umbhali wala akakhulumi ngezwi alizwa kuye njenganani nawe ukuthi
masilizwe izwi likaNkulunkulu silizwa la izwi likaNkulunkulu. Kodwa lo mbhalo ubhalwe la ukhuluma ngezwi azwe kuye la ekhuluma uJesu, not yena, ngoba umuntu okade ehleli naye. So mawuzobheka amavesi angenza la from verse 1 to 5, iyavela le ukuthi uyasho la uJohane ukuthi saze samphatha ngezandla samthinta sahlala naye, okusho ukuthi lokho akhuluma la athi nanti izwi, kusho izwi alizwa njengoba ngikhuluma nje kanje, hayi izwi kanje. Right now njengoba sengishilo ukuthi wahlala naye wathinta, usho njalo laphayana uverse 2 uthi lokho kuphila kwabonakala sakubona, siyaqinisa sishumayeza ukuphila okuphakathi okwakukhona kuYesu kwabonakala kithi ngamehlo. uJesu bambona ngamehlo. So ilelo lizwi abasishumayezayo le lakhuluma ngalo nabayiqala lapho kuverse 5, usishumayeza lelo njengoba ezothi nanti usishumayeza lelo lizwi alizwa kuyena uJesu Kristu. Kuverse 4 lapho uthi sesiyanilobela lokhu ukuze intokozo iphele. I-A yokuthi leli lizwi lifike kuthini. Why uJona abe-worried kangaka ngokusinika leli lizwi, nanti leli lizwi esimshumayeza. Why abe-worried kangaka? Because uyazi ukuthi uma esinika leli lizwi sizoba nentokozo engahlezile, uzosinika injabulo empilweni kwethu. Angazi noma niyezwa lento ukuthi izwi likaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi kufanele lingasenzi sibe morose. Kepha izwi likaNkulunkulu alisenze si-excite, sijabule ukuthi sithole izwi lenkosi. Noma ngabe kuthiwa zikhona izinto ezenza ukuthi impilo yami ingabi right, kodwa izwi lenkosi awuthi ngithi ngisebenzise igama elithandisana, ngoba lapha endlini sometimes siba nalento yokuthi into mongakazi ungene kuyona wangena wajithi phakathi kuyona bakhuluma ngani boyinika abanikazi ba bakhulume ngayo, ngoba wena uzokhuluma lapha kwi-distance kanti awuyazi uma ufika kuyona wena ube nenkinga. So ufuna ukusebenzisa leli gama lokuthi noma ngabe kuthiwa zikhona izinto esikhombisa ukuthi nanijabulile, kodwa ukuthi bafuna izwi likaNkulunkulu lizama ukwenza umehluko empilweni yakho. So ukuze sibe nentokozo ephilileyo, na uthi leli zwi-ke uJohn nanti izwi esalizwa kuye simshumeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya. So ilapho lapho kufika khona. Mawuzobheka le ndaba yokukhanya la kule passage, ivele iy'khathi ey'ningi uyayiphindaphinde, hande leyiphindaphinde uJohn uveza ukukhanya ngoba ufuna ukwenza i-comparison, ufuna ukwenza umehluko, uyaqhathanisa ne-opposite yokukhanya obumnyama, ukuze sikwazi ukuqwasha, sikwazi ukubona uma sengekona ukukhanya, sikwazi ukuhlukanisa ukuthi ayo akusekona ukukhanya, shuthi uma kungasekona ukukhanya akuseyena uNkulunkulu. So ngiyacabanga nje ukuthi uma usebumnyameni suke kancane ekhanyeni, uma usebumnyameni
akufanele ngabe ibe khona into emnandi noma eyenzakalayo noma ekujabulisayo empilweni yakho. Bese sekumnyama nje 13. Bese sekumnyama. Angazi khona ukade ejabule ukuthi hawu kwaze kwamnandi namhlanje awusasasa kumnyama. Hawu kwaze kwamnandi. So kuyinto enjalo. Angithi amahle wenomangalile wena. Ngoba uyazi ukuthi wamangala ukuthi hawu ubuye kube nje eMaritzburg. So into enjalo ukuthi sonke nje besithe ekhathazekile ngigijima nami nefoni yami nomunye egijima ngokwakhe eyozama sambe sizama nje la kuzanywa khona. Naw injalo-ke lendaba kaNkulunkulu ukuthi ayikwazi ukusenza ukuthi uma sitele kumnyameni sibe nale ntokozo. Fanele ngabe siyakhumbula ukuthi ngilahlekelwe intokozo yami njengoba sengilana nje. Fanele ngabe kukhona la ngikhona, fanele ngabe kukhona lokhu okungenza ukuthi ngithokoze izinto ngingalo ukuthi uJohn usishumeza lo nkulunkulu ongukhaya. Right. Now, sike sahamba manje siyalokho ngona. Sihambe sixoxa bese lesikhathi esanele because i-distance yini size siphume zonke la. Bona nje manje nomuntu size siphume zonke indaba ngoba i-distance yini. Yabona thina nje esaziwa ngokuthi sama extrovert. So bantu nje introvert. Sina bafana nani? Oh, mina ngi-introvert mina bazalwane. That's great. The next time, okay. So noma ngabe kuthiwa ke ukhuluma isikhathi esincane bese ulalela kakhulu. So thina esidlala siba nesikhathi esiningi esiningi sikhwelisi ukudikiyona. Silalela kakhulu bese sikhuluma kancane. Kodwa iqiniso lithi sikhuluma kakhulu nangosuke sikhuluma simuzwa sizwa amazwi akhe. Ngoba thina sikhuluma ngaphakathi kuningi. So kahle sinjalo. Amazi khona ufana nami. Yebo, mina nginjalo. So kuningi ngikhulumayo ngaphakathi engakupheleli ngaphandle. Noma ngabe kuthiwa kunjalo uma ngabe i-distance nomuntu uzogcina ungaseyona i-intro. Angithi usuyi-extro, right? Ngoba suke sesibonisiwe. Now siyakhuluma lapha noMandla nababekhona emotweni. Siyareflecta empilweni yethu endala, ngangireflecta empilweni yami endala thina. Uyazi ukuthi okusho ukuthi uNkulunkulu khona la i-director khona. Ngoba ngathi masengekile zonke lezi zinto zami eziwumsangano ezingalethu udumo uNkulunkulu. Ngayisontweni. Ngingatsheli umuntu. Ngahlala ngabona abangani bami lokade sikwenza nabo. Mina sengiyekile. Manje ngizohlala kanjani nalabantu? Yini lesishirisha manje yini lezo bakomoya thina. Wathi umqondo wami no, shuthi kahle kunaqala usebona ushana abangani. Ngoba ayikuthezuka common between mina nalabantu. So ngahlala ngacala ake ngiye esontweni. Washo njalo nje umqondo wami ake ngiye esontweni. Manje ngiyamtshela uMandla ukuthi ngathola isimanga ukuthi mangifike esontweni hawu ngabafethu abantu abafana nabangani bami engibashela lapha. Ngaba nokudideka manje ukuthi hawu kanti kwenzakalani manje empilweni yami. Yabo esontweni ngangikuyona ngihlala ngesikhathi eside ngahlala isikhashana nje. Kwakuthi makuphuma inkozo kwelinye ilanga lo okade esuke phambili umbone sebhema lapha emnyama khona nasontweni.
esebhema khona la yababingelela nabanyawo kuyaxoxa wenzeke kangakingi bakungcwaba kanti kungcwaba uyabona ukuthi awulabo nabo khona la esilisa nabo sebewaphethe lamabhodlela aphuzwe yilaba abangangeni esontweni ngathi mina futhi labantu bayafana nabangani babo kwakhona lokho nga-understand until uNkulunkulu angilidele ukuthi kahle kahle ufuna mina wena awufuni so ngazi bazalwane aphalile uNkulunkulu acacise indaba yensindiso yize ngibone ukuthi kahle kahle hayi ukuthi kufanele uyendlini yesono kufanele uye kuNkulunkulu uNkulunkulu wayesengikhanela kubahlali now ngizama ukuya lapho bazalwane ukuthi kwakumnyama ngaleso sikhathi mina kodwa uNkulunkulu wafika yena wethi ngendlela yakhe akudala ngayo empilweni yakhe. Right, ask it to me. Now, before we understand the time, ngoba lapha kuthiwa uNkulunkulu ukukhanya. Before we understand the time, we need to understand ukuthi kahle kahle ungubani lo obizwa ngokukhanya. Ungubani yena kahle kahle uNkulunkulu njengoba ebizwa ngokukhanya. Njengoba kuthiwa uNkulunkulu ungukukhanya. Ngicela sibe lapha ku-Evangelini kaJohn. Evangelini kaJohn chapter 17 verse 3. Yes. Verse 3, man. John 17 verse 3. Yeah, man. Uphilo phakathi lokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa uqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Now, ela kuyena ubaba fanele bazi usiyakela uJohn is the same name nalobhala. So usiyakela lapha usekeda akagcina uNkulunkulu uthi bazi wena baba baphinde bazi nendodana yakhe uJesu Kristu. So uJesu mayikhuluma lapha formatted masebehlola lapha izwi baye basho ukuthi lapha uJesu uvele engubani. So la uJohn kuthiwe uJesu uvele engubani uvela uNkulunkulu bukaJesu uJohn. So manje ubani na uthi abazi baphinde basho uJesu okusho ukuthi kunento efanayo khona ukuthi njengoba uNkulunkulu engukukhanya nalo kufanele bamazi naye uNkulunkulu wakhulumisana ngoba bengeke bazangene lo oyindodana la kuthiwa bamazi naye funa bazi bobabili labantu bazi nomuntu oyedwa abazi labantu ababili bazi nomuntu oyedwa ngoba umuntu oyedwa uzofeza iphepho seyodwa uzoletha ukukhanya. Now kuJohn 8 verse 12 uyayiveza le uJesu impela ukuthi uye lona ekhulunywa ngayo. Lapho Jesu waphinda wakhuluma wathi, mina ngiyikukhanya kwezwe, ongilandelayo kasoze ahamba ebumnyameni, kodwa uzoba nokukhanya. Amen. Now uNkulunkulu ngukukhanya asishumayezela uJohn
uJesu ungukhaya asishumayeza yena futhi lapho uJohn emva kokuthi lawe kuleya passage siyazi bazalwane wayekhulume nalo wesifazane owayekade ebanjwe ephila izazimthetho sezimletha phambi kwakhe ukuze azokwazi ukuthi athole i-judgment uyakhipha uJesu i-judgment ngendlela ayikhipha ngayo siyayi-understanda le passage kodwa lapha verse 12 useyaveza ukuthi ngakho uJesu waphinde wakhuluma wathi mina ngikhanya kwezwe ongilandelayo asoze ahambe emnyameni kodwa waba nokukhanya okuphila useyayishifta le ndaba manje usozoveza ukuthi angazi bazalwane uzoveza ukuthi labantu akhuluma nabo badinga ukuza kuye ukuze bakhanyiseleke ngoba uyena oyilight yokukhanyisa ukuze naloko abakhuluma ngabo nabangakuboni bakwazi ukuthi kube clear kubona bakwazi ukubona. Right. So kahle kahle ngicabanga ngikhuluma ivesa leyo ukuthi njengoba ethi uNkulunkulu ungukhaya bese kuqedeka noJesu. Yes, noJesu uyafakaza ezomlando ngoJohane ukuthi yes kunjani impela nayo ungukhaya. Lonke iqiniso likuyena uNkulunkulu. Akukho la kungatholakala khona uqiniso njengoba lonke iqiniso likuyena uJesu. Konke ukuphila kukuye. Akukho la kungatholakala khona ukuphila ngaphandle kokuthi umuntu eze kuye. Ngicela John 1 verse 4. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Amen. Na ngifuna sibheke lezi zinto zombili, ukuphila nokukhanya. Shothi ngamanye amazwi if uNkulunkulu engukukhanya uJesu engukukhanya asikwazi ukuba kwenye indawo akukho kunye ukukhanya esingabakubona ngoba baningi abantu abakhanyisayo manje emhlabeni esiphila kuyona. Akukho kodwa ukukhanya ungabakubona ngaphandle kokuthi ube kuNkulunkulu ngoba lokukhanya kuhlukile kunokukhanya ongakubona ngoba lokhu kuletha ukuphila. Amen bazalwane. Manje zimbili lezi zinto ezivela lapho verse 4. Ukuphila ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Right. So that means without the light, akukukhanya. Without the light, akukuphila. Sorry, akukuphila. Kodwa ukuphila kuncike kule light. Hayi enye ilight le enguJesu ngoba izoletha ukuphila. Amen bazalwane. Ukuphila kongukukhanya kwabantu kwangekona nje ukukhanya kuphela kodwa kwakungukukhanya kwabantu. Ngicela siye lapha kuJohn 3 verse 19. Ukwahlulela kulokhu ukuba ukukhanya kusindile izimo, kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya ngokuba imisebenzi yabo ibimibi. Kuthe sekufikile ukukhanya loba khuluma ngayo ukuthi uzoshumayela ngelizwi nanti izwi engilishumayela ukuthi uNkulunkulu ungukukhanya. Kodwa kuthe sekufikile ukukhanya abantu bake-reject ukukhanya bakhetha ukuya emnyameni. Amen bazalwane. Adamu no-Eve
Yingakho bathi mase bebalekile ekukhanyeni emva kokudla isithelo uNkulunkulu ayishiye ukuthi bangasidli. Bathi mase bezidlile sebesukile ekukhanyeni benze njani bazalwane bahamba bayocaca ekucasheni kumnyama. That's why noma ngabe kuthiwa iy'ngane ziyadlala emacashelana thina sakhula kudlalwa leyo mdlalo enjalo. Wawungayi endaweni ekhanyayo ngoba uzobonakala. Wawuya endaweni la usitheke khona ukuze ungabonakali. People bayabaleka kuNkulunkulu ukhuluma leyo nto ukuthi bathe sebekhona ukukhanya. Manje uzoba nemali uJohn ukuthi after that isono sesifikile kumuntu waphinde wabuya futhi uNkulunkulu yena ezosusa lesono semuntu ngokuthi alethe ukukhanya kumuntu ngoba bakubalekela ukukhanya kade kukhona. Ngicela sibuyele ku-1 John lasikhona verse 6. The next verse. Uma sesinenhlanganyelo naye, sibe sihlangana eminyakeni namanga asenzi. Now, iyenzeka-ke lento ejwayelekile ukuthi uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sisahamba eminyakeni sinamanga senze iqiniso. Kuyenzeka phakathi la ebantwini. Ngicabanga ngiyombuzo nje ukuthi ngokukhuluma ngokukhuluma ukuthi abantu abangaka amaqembu. So usekukhanyeni kumnyama ngathi noma ikhona into enjalo. Leli sayiti elingaka liyakhanya, leli elingaka limnyama, uma ikhona into enjalo. So ngoba angithi manje bazalwane amabandla noma la kukhonzelwa khona izinto zokukhonzela njengoba sihlangene kanje sesiya ngokufana neso ngoba ibandla this is not a social gathering. Manje labazalwane sebenza a social gathering. This is more than a social gathering. Ngoba i-social gathering ithi asenze lento esizoyenza. After that is omunye uthatha indlela yakhe ubheka le, omunye ushona le. Into esihlanganisile la sihlanganiswe yinto esizokwenza lento kuphela. But thina njengabazalwane it's more than that ngoba leli vangeli lethu asidingi ngokuthi njengoba ubona mina ngizokhuluma la kuphela bese sekuphelile. Usuyahamba ekhaya. Asekho into eyenza ukuthi mina ngibe attached nawe. Amen. Manje ileyo nhlanganyelo yokukhuluma ngabe ngaba khona inhlanganyelo. Kodwa inhlanganyelo yesikhashana njengoba ngisho ukuthi if there's a social gathering thina kufanele sisho senze njalo. Ingakuthi uma sithi sinenhlanganyelo nayo sibe sisahamba komoya sinamanga senze iqiniso. Ngoba sihlangana kodwa uthola sithi ekukhanyeni noma senze ukuthi iqiniso. Yingoba sekufanele sihlangane ngoba usuku lokuthi sihlangane namhlanje. After sesihlanganile namhlanje sosophinde sihlangane ngoLwesihlanu ngoba kufanele sihlangane ngoLwesihlanu. Amen bazalwane. Izingene lelo ivangeli lize ligcine selila eqondweni. Ngoba sesiyalazi sesifundile sibisifundiswa sevangeli lihlale la eqondweni lingayi kodina lapha phansi. Sibe kukhanyeni kumnyameni. Amen bazalwane. Sithi sekukhanya kodwa sasabona ukuthi sesishintile iposition njengoba sekukhanya kwasekumnyameni. Verse 7. Kepha uma sihamba ekukhanyeni njengalokhu yena uqobo usekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi kaJesu indodana yakhe yasihlambulula ezintweni zonke. All right. So leyo ayikhulumi ngenhlanganyelo kepha uma sihambe ekukhanyeni
njengalokho lokugqoka esekhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye. Now ileyo part yokuthi lokuxhumana kwami nalo ngithi ukukhanya ukuze nami ngikhanye, that link ekhona ukuxhumana kwami noNkulunkulu okukhanya. Now ngathi uthi uJohn angingagcini lapho ekuxhumaneni kwami noNkulunkulu, kodwa akube khona leyo link ekhona phakathi kwami nomunye umzalwane. Lokukhanya hayi ngathi ukuthi lokukhanya asithelelane ngako. Ngathi usho njalo mina emqondweni wami uthi ngathi kuzokhanya kakhulu uma ngabe wena ukhanya nami ngikhanya, sikhanyiselana sobabili, noma ikonto enjalo. Uma sikhanyiselana thina sobabili akube khona lokho budlelwano obukhona phakathi kwami nawe, thina sobabili sikhanyayo ngoba sesikhanyisele, silethelwe lowo okhanyisayo okuyena esithumele naye, nathi asikhanyisane sobabili khona ukukhanya kwethu kuzokwanda kukhanye kakhulu. Ngathi usho njalo, ngathi uthi nanti ilanga elibekiwe kahle, umnyama nendlela, nanti elinye libekiwe kahle. Mayisemaningi lamalayithi ukukhanya kuzobonakala kakhulu. So mayikhuluma ngaleyo nto ukuthi kepha sihambe ekukhanyeni, kepha uma sihambe ekukhanyeni njengalokho imiqobo esekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye, kodwa inhlanganyelo esinayo yegazi lendodana yakhe uJesu Kristu. Verse 8. Ngicela ukufundela verse 8 no-verse 10 uye ku-verse 9. Uma sithi asinasono siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. Uma sithi asonanga singenza umqandisa, nezwi lakhe alikho kithi. Ngoba yena uyasazi zikhona iy'khathi, we are not perfect, sisemhlabeni, zikhona iy'khathi la kubonakala khona ukuthi that light iya ngokuya icisha. So maya ngokuya ibamphilile uyaphela ugesi, uyakucisha mayicisha asivele ukuthi Nkosi nathi nathi ishamile. Ngoba uyasazi ukuthi uma sithi asinasono siyazikhohlisa, leqiniso alikho kithi. Ngoba yena uthembekile ngaso sonke isikhathi. Uma sithi asonanga singenza umqambimanga ngezwi lakhe, uthi asiziveze sinjengoba sinjalo, ngoba uvesi 9 sihlala phansi kasalwayo. Ngoba uvesi 9 uthini? Uma sizivuma izono zethu uthembekile, ulungile ukuba sithethelele izono zethu, asihlambulule konke ukungalungi. Okusho ukuthi uma siza sinjalo uyena uNkulunkulu unamandla ukuthi akwazi ukusihlambulula kukho konke ukungalungi kwethu, asithethelele nezono esizenzayo. Uma ngabe sesibonakala ukuthi ukukhanya kwethu kuya ngokuncipha, ngoba isono inkokhelo yaso ingukupha, akafisi ukusibona sihlala singena kubona umnyama sibe permanent. Ngathi usho njalo verse 9. Uma sizivuma izono zethu uthembekile, ulungile ukuba sithethelele izono, asihlambulule, asigele kahle kahle. Usibizela uthi asikhulume lapha ku-verse 8 naku-verse 9 uma sekukhona ubonakala, ngoba eminyaka akafisi ukuthi size sibe deep, sihlale khona ebumnyameni, usifuna sisekukhanyeni la esifuna khona. Ngicela siye ku-Romans 6 verse 23. Ukuba inkokhelo yesono ingumuva. Lapho-ke noma ungabusaya le second part. Now
That's why ngithi mina loya verse 8 no verse 10 kufanele impela uma ngisemkhaleni ngibone ukuthi umuntu ungasahambi ngikwazi ukukhuluma ukuze singaphili lesi simo lesi salapha kuRomans 6:23 ukuthi ngibe deep ebumnyameni ngoba uma sengi-deep ebumnyameni akusazoba nokuphila okungaphakathi lokho kade kukhulunywe ngabo ngale ukuthi ukhuluma ngokukhanya nokuphila kodwa sekuzoba inkokhelo yesono esengizongena kona isono esengizongena kusona sesizongenza ngibe nokufa okungunaphakade ngoba ngikhetha ukuhlala ebumnyameni. Now 2 Corinthians chapter 5 verse 21 mesengazalwa kundifundisa iBhayibheli lonke. Second Corinthians chapter 5 verse 21. Ongasazange isono wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kuNkulunkulu. Manje njengoba esinqanda uNkulunkulu ingoba akafuni sibuyele kuloba kumnyama asasikhipha khona ngoba wasihlawulela ngalo ekukhulunywe ngayo. Kahle kahle thina sasisebumnyameni sonile kuNkulunkulu ngesikhathi sisensimini yaseyideni ngesikhathi o-Adamu no-Eva bonile. Now uma ngabe sefika uJesu ezoletha ukukhanya empilweni zethu asikwazi ukuthi thina ukuphinde sibuyele kubona okunyama ngoba usebenzise lona ongukukhanya othi engasazange isono wamenza kodwa wabe yisono ukuze thina sibe nokulunga yena uNkulunkulu sihlezi siveze ukukhanya ngaso sonke isikhathi. Now iphinde ivele futhi indaba la esifunde khona ukuthi uma ezosithethelela uphila senze njani asihlambulule asigeze ngicabanga indaba kaDavid lapha kuPsalm 51 amakhulu 51 ngicabanga indaba yakhe ngesikhathi ekhala uNkulunkulu ayasibhekeni bazalwane ukuthi bayikhalithile sothi nahamba 51. Yehova 51 verse 1 and 2. Ngiyawubeka uNkulunkulu ngomusa wakho, Yesu iziphambeko zami ngokupele kwakho, ngigezisise impahla, ungihlanze esondweni sami. Amen. Fanele usuku nosuku ukuze sibe abantu ababonakalayo ukuthi basekukhanyeni. Njengoba ngishilo ukuthi loya verse 8 naloya verse 10 lapha ku1 John ukuthi asiziveze thina masekubonakala ukuthi kukhona ilight elishayo ihambisana nalelo ukuthi nangu uDavid akashongo ukuthi ngoba nayo position enkulu yokuthi uyinkosi kodwa uthi ngihawukele uNkulunkulu ngokomusa wakho uyisuse iziphambeko zami ngokubele ngigezisise ebulili bami sihlanze isono simhlanze size sibe mhlophe lapha kuverse 7 khona lapha uzathi ngihlanze ngemisono ngihlambulule ngigeze ngibe mhlophe kuneqwa ngibonakala khona ngizobona ukuthi uzobonakala ukuthi noma ngihamba mina nginokukhanya okukhona ngaphakathi kimi wayekhala unile la siyayazi indaba yakhe inkosikazi umuntu alala naye isikhathi kwempilo nawe siyazikhalela la kuNkulunkulu ukuthi inkosi ngiyazivuma isiphambeko sami nawo ukuphila kwethu-ke bantwethu ngoba akusho ukuthi thina sesifikile enkosini uJesu Kristu sasindiswa
we understand ukuthi asohlezi ngaso sonke isikhathi isimo siqondile. Zizoba khona iy'khathi la isimo sibheka phansi kanje khona ukuthi ngikhulume nesimo ukuze inkosi eletha ukukhanya noma ukukhanya iqhubeke iveze ukukhanya empilweni yami. Ngicela ukuma la yiloko bazalwane ngithe angidlulise usumina namhlanje ngithe bangifaka umunwe ngafuna lapho kangcwele. So ngiyacabanga ukuthi sikhulise inkosi iyona esho njalo ukuthi asiboneze inkosi la. Ngicela sikhuleke. Siyabonga Baba umusa wakho nothando lwakho olumangalisayo kangaka. Namanje usewenze impilo ongezifana lutho. Uyinkosi yamakhosi udumo lonke lobu lwakho lukufanele. Kufanele na izibongo zonke nibe somangalisayo.